uyenze kanjani futhi lento? Angithi bawungithembisile ukuthi ngeke uyenze. Awu cha, mina ngikhathele imisebenzi yakho. Ngcono uhlukane na. Joko. Awazi ukuthi ngithengeni namhlanje. Hey, phela soloku sisiwa washe lapha silamedlala. Lapha ladabuka phela. Phela uanti wayengazi ukuthi ukungcono kulubambile. Angithi wothunga zonke insuku Siduma. Hayi lenze kahle nje futhi ngoba bese kunenkinga phela. Mangithi ugqoba izandla kanje. Kuphela ukuthi hey phela uyasibona lesa sitolo esilapha ku-Anderson Street lesi sithengisa amasekeni u-Anderson lo angithi bese kuba unkomisha angithi bese kuba la umfana uvelaphi angithi lo nasi lesolo esila siba kula-ke fike khona ngathola leli bhantshi ungangitshela usho lesitolo basibisa izibikhela yiso kanye ke leso hayi kuyafiwa lapha hayi amafayitha khona ngiyakutshela nje awubheke uthini ke njani libi libonakala ukuthi lembuku uzobani wena gogo Choko Siduma kobukwa wena mfana musufakelele uthathe emgqonyeni kaDodina kanjani gogo mina laba bane hawu babengafa bebonakala beligqokile lutho awuyini le yini ithikithi le jackpot bekamhla ka-3 ka-August hey umhla ka-3 kwakumgqibelo odlule nje umhla ka-10 namhlanje awungaze ngamjabukela yazi umuntu wabantu mhlawumbe bekuyimali yakhe yokugcina wafaka i-jackpot ijama kabona ukuthi ayiphumi wavele wakhipha yani ibhantshi ithengisiyani ukuthi athole imali yokugoduka awuthula wena wazi lutho kungenzeka ukuthi umkakho olidayisile ukuze azithengele ukudla Chok asinali iphepha langasonto lendlu sengithi mhlawumbe langomsombuluko awuthengile phela ubucabanga kodwa Siduma ukhona umuntu obengadayisa ibhantshi lakhe kunetikiti le-jackpot eliwinile esikwameni musukuba ingane wena uma beyiwinile imali ubezohamba yoyithatha khona manjalo nalela ngomsombuluko mhla ka-10 awusibone nazo-ke uyabona 1742 How? 1742 1742. Oh my God! The winning on the ticket, man. Oh, malini Siduma malini. Ha. Awukwenze njani manje kulona? usekhulekile we-anti Awuyile nje kuthontenze konke lokho. Awuletha lapha. Siduma I-jackpot 1742. Atluyi kwenze njani manje no Siduma yeye mama ngizokwenza ngiyobisa i-ambulance uyavuka Chok, bheka na. Siduma angifuni ukuquleka mina Bheka uthi ukhokha malini i-jackpot. I-jackpot ithi 983. Hawu ngempela Siduma ithi 983,312 rand. Cishe kwaba ifika na awutubuso Uyasithoko. Phela uyibambi zonke insuku i-jackpot yazi. Ya. Hayi. Yes, angazi nomhliziyo yami izokumela konke lokho. Hayiya, millionaire. Cabanga nje Siduma ukuthi kusho ukuthini konke lokhu wena. Hayi ngiyazama gogo ngiyazama impela. Ungabe ungibiza ngogo. Cha Siduma ungibize ngogo. Ngibize noma ngayiphi into oyithandayo. Mbongulu. Imbongulu uyabona Siduma? Limnandi alizwakali kabi lelo gama. Imbongulu limnandi. Ngathi ngiyayithanda lento yokuba yimillionaire. Hayi isgood ngempela. Hey. Siduma Hey. Uyazi sokomela ukuthi umuntu akathi shelele. Ngilande phela umcebo lo ngowini.
Umuthanda ungangibiza ngembungulu. Umuthanda ungangibiza noba ngayiphi into oyithanda Stu. Hayi, ngizokwenza lokho gogo umbungulu. Ha, sisinje kanti isikhathi bantu. Koze kuvale itholi. Noma ngisali ngeke. Hayibo, ha. Hey, usidumo bakwethu. Bawusho kanjani uyolanda imali yakho kanti ushiya ithikithi emuva? Hayibo, ibhanki hlambeni la. Yeke manje. Sizokwazi kanjani phela angithi besihamba nawe? Hayibo. Ngeke phela ulithole efrijini. Imzuzu emihlanu nje ngiphuma la, ibhanki alisabona sathola yilo, amasalamuzini. Alikho umqoka ibhantshi okuphakathi kulona ukumqoka. Ngiyabonga gogo, usho ukuthi angiyazi ukuthi semqoka kumina. Hayi bantu. Thoko. Usho ukuthi ngiyaphupha impela nje. Mhlawumbe isena lingene ngemuva lafike lalitshontsha ibhantshi. Hayi bantu ngeke phela. Kusho ukuthi into enjengaleyo nje Sidumo. Lihambe lomphela. Nomphelo ngeke phela ubone. Phela mangabe nitshontsho isela lihamba unomphela. Hawu bantu. Isigamu se-hour nje umuntu eyimiliyoni siyade sokuphela emoyeni kanjalo kanje. Ikhona iqiniso lapho. Uma ufuna ukwazi iqiniso Sidumo, mina nginandaba noba ngabe alisekho. Kodwa gogo kanti unjani? Vele bekukuba uSidumo enemali encane. Kodwa manje sekuzoba kubi kakhulu. Uma imbungulu isiyimillionaire. Hey wena gogo mbungulu, uyazi uthini? Asikaba nani iqiniso lokuthi mina ngisasiyimillionaire sezwana. Mina nginandaba uma imillionaire ngibiza ngokhokho noma ngogogo noma ngembungulu. Hayi isiqashi. Boqaphela ukuthi uthini. Thabo, anti sekwenzeka indaba ebuhlungu kanjani? Yini kwenze njani? Kunomsangano obukade wenzeka lapha sisi umsangano. Lalela anti, uSidumo bethola ithikithi lejackpot eliwinile. R1,000,000. Randi. Iqiniso. Ngitsheleni. Yini ngitsheleni? Kwenze Hayi, njani? hayi sisi bengiyimillionaire yemzuzu eyishumi nje. Kodwa konke kwavela kwaphela emoyeni ngoba iphupho nje. Uyasisi bese yimillionaire. Ngize ngavuma nokuthi angibize ngembungulu. Kodwa njengoba esebuye waba usikhotheni nje akakho. Uyazi ukuthini anti? Khona ibhantshi ebelingale ligaxa esitulweni. Ngiyabona ukuthi khona umuntu ongene walintshontsha ebelinethithi kaSidumo eliwinile le jackpot. uSidumo uthole leli bhantshi emgqonyeni kaDoti sisi. Itikiti beliphakathi. Ibhantshi liphi? Hayi lisasijipa coat nje sisi. La no pesh la. Oh, nisho le bhantshi engithe ngasathi ngifike ngivela emsebenzini ngalifica ligaxo lapha esihlalweni. Hayi ibhanti ebelinethi. Hawu. Mina ngasathi ngifika ngivela emsebenzini ngifice lapha esihlalweni sasekitchen ugaxa ibhantshi, ngalithatha ibhantshi ngaliselondolo ngonileni. Hayi bo sisi uboshadlala masabe kulephi London. Hayi bo sisi lelo bhanti ne-1,000,000 bucks phakathi. Hayi bo bayibonga inkosi bantu. Hey ayisekho imisizo. Yes, bengazi ukuthi uSidumo uyothi. Yebo. Yes, lo. Ngenila ngayimbungulu. Impela ngiyantshela ugcine cockroach elikhulu. Awusho ke manje Sidums uzokwenza njani? Hayi konje wena Joko buzokwenza njani? Mina? Hayi cha mina bengizoshintsha bese nginikeza uBrafet. Ya bese thenga amagwinya nesnook fish ngifake la angithi. Wena ungakwenza lokho. Bhekani ngizoya lapha ngomsombuluko yabona bese ngilandela umcebo yabona bese ke ngenza iparty nje encane nje. Yes, angitshela. Manje uzodumisa kanjani? Hayi uyabona ke angakajwayeli ukuba yimillionaire yabona kodwa ke ngiyabona ukuthi ngizocabanga yabona. Ngizolithola isu. Ungangibiza ngembungulu umuthanda Sidumo. Ungakubiza ngembongolo nogogo. Noma yini engenzeka kuwena baba. Size kodwa ungalahli ithikithi angithi uyeza. Lutho selinali. Lese la ngikuphathele uSidumo. Hayi Joko, ngibona liphatheke kahle la kumina. Hayi ukuthi angikuthembi ma. Hayi ngiyakuthemba impela. Yabona hayi lingigculisa nje uma longibuka. Ayi lipheshana nje kodwa likho konke kumina. Awubhekeke ibhayisikili lelisha phela ubutshezi.
Kodwa ngibruka. Hawu, uthini Stu? Amamiliyoni awahambi ngamabhayisikili. Ahamba ngezinamafastela kagesi. Ya. Be my wife. Enocingo phakathi. The TV. Hey, leyo izowasho yimina. Yeah. Hayi. Uyabona wena sisi. Uzokhokhela i-rent 20 years in advance. Hawu. Stuma phela amamiliyoni awabi iqashi. Kufanele ukhizakhele yakhe indlu. Oh, eyamendlu. Oh, Imansion and the stairs. And a swimming pool, Stu. Enebar. Yotshwala. yani izinkambi zethu ezintsha ngaso sonke isikhathi ake ya bese ngithenga i-butter speed yangithi yabo bese ngisha futhi ke imkhombandlela yabona njengochiliza yabona mawufaka inyuka. Oh, Stu bathi. Kobe sekukuphela ke kwalempilo kuyiphila. Yabona ke Stokes. Ngoba uqala kwempilo entsha. Ya. Aw, yinde. Qala kwempilo yakho entsha Stu. Hi. Ngumthijo intatheli express. Ngifuna uSidumo ngiyaxolisa ngisazi isibongo sakhe kodwa ngizwile ukuthi uhlala khona lapha ekhaya. Masene kanje kwazi kanjani? Angithamtshela bonke abantu. Hawu bathi. Ya. Nomzana, wena uSidumo. Ngizocela nje nime nonke ndaweni. Yeah, umakhwele endleleni ya. Sidumo ngizwile ukuthiwa ubambe izizumbulu sejackpot engalandiwe. Empeleni uyena lo isigwili sale ndawo yakithi. Nabo ufakazi beticket lakhe. Ngizocela ukuthi nihlale lapho kulesa situlo. Zithi ukuthatha ezinye ithombe futhi. Wena khokho ngizothanda uye ngale kubaba lokhuluphele ngale. Ya, wena sisi usondele ngapha. Sona ngapha awuseke. Lihlele kakhulu nithi cheese. Uthi nakho. Sidumo ngabe usuhlaziye kahle ukuthi uzokwenza njani ngemali yakho? Uzozifunela indawo yokuhlala, imansion and the stairs. And a swimming pool. Enebar. Yotshwala. Hayibo. Ungalithanda itiye mnumzane makhulele endleleni. Hayi ngiyabonga gogo Mbungulu. Stu, uthini uselapho kuzokumecha? Oh Stu, ngithumela uthini ukuthi azokulinganisa amasuti ungakhathazeki ngizokukhokhela mina. Kuyintokozo enkulu kanjani ukwazana nawe Stu. Hayi kulungile. Bachele bangene. 30 at your service, Mr. Wonderful government, I would like to have you to have a look. 30 at your service, Mr. Stuma. Only the best for Mr. Stumo here. Oh, pardon me. This is Mr. Stuma. That's very easy. Only the best for Mr. Stuma. Top quality. For a head-scratcher's lady, you must come to my brother, Hafeji. Yes, Mr. Saduma, only the best for you. I got some nice scarves and ties for you. Only the best. You'll see the Stetson net. Import from America, straight from America, will suit you very nice. Yes, sir, very nice hat for you. Thank you very much. For gold and other jewelry, gracious lady, you must come to my other brother, Bamji. Bamji at your service, Mr. Saduma. I've got gold and silver watches, direct import from Japan. And silver chains and gold chains from China. And shoes from America. At your service. Thank you, Mr. Saduma. And for the best in curtaining material, gracious lady, you must go to my other smallest brother, Chota Ji. He's a business. But for the most exquisite suits for men, you should come to me, gracious lady. I am Musa, capital M, O, another O, and a side. All adds up to Musa. Sometimes, gracious lady, some people even put Sa before the Musa and they get Samusa, Indian specialty. Now tell me, how you go to your factory? Oh, go straight. Come intersection, see board. Left turn, right turn,
Not your business. Not your business. You go straight. See Natharbad. Chatterjee's. Our business. Your business. Oh, my business. Good. Sawubona nkosazana. Yebo sawubona. Ngamthola nje uSidumo Makhulele endleleni. yena kanye. Sazwakase sikhulu lapha eProti East. Kanti futhi ungusomabhizinisi osakhulayo. Yebo khona. Konje ngizothi ufuna ubani? Ukhuzwayo wakwa Highfield Insurance. Ngathokoza kakhulu mangakhuluma nomnumzane emakhulele endleleni ngesimo somqhwa kakhulu. Cha kulungile ngizombiza impela umnumzane. Makhulele endleleni. Usalesman we-insurance ufuna ukubona uSidumo. Oh. Hayibo, umngane wakho uphume ngapha. Oh. Jokozile, hayibo. Hayi, ngeke. Yini lento ngayo? Iluka kabi. Yini lento ngayo, Joko? Hayi sekwenzekile. Usubeze. Hayi ngishise wonke lamanikiniki nami eyingubo endala. Kuvele kwezokala ngokunuka ukuthi ezingasidumo ke lempahla eyishayo. Kunomnumzane ngalo kufunayo we-insurance. Oh hayi Eddie. Abuyomtshela ukuthi uzombona kusasa. Sasematasatasa phela now. I'm busy. Uzogqokani? Imina sisengizomthekela amasuda kwathi. It's good, it's nice. Awu. Uwena sizomthengela amasudu ngoba nake seyimillioneli wisa. Indlela yokukhombisa ukubonga sisi. Ubonga. Kusukela nini wena wakwenzela isiduma into yoba awukazi umenzele lutho kule kwathi inhlo. Uyakhohlwa futhi wena isiduma akasona isiqasi sakwakho, isiqasi sakwami. Kuyasiza sisi kuba muhle koma million. Sisi bengicela ukuthi ngikhulume nawe. Yebo baba. Bengithi ngizofaka inotices. Hawu Siduma hayi. Nami into ebengivele ngibona ukuthi izokwenzeka le ngoba angeke phela ukuthi uqashe la emzini wami njengoba usuzungimillionaire sizoba nemansion nestays hayi cha. Umdayisi wezindlu uyeze kuseni ezosikhombisa izindlu ezidayiswayo. Ezosikhombisa. Sisi bengithi njengesiphiwo nje ibhansela ngizokukhokhela nje irent yenyanga ezinti. Hayi Siduma ungayikhathazeki ngaloko baba. Baningi abantu abafuna indawo yokuqasha. Ngizomthola nomuntu ozoqasha. Sisi umjezi ibicycle lami lo ozoqasha la sisi angayithathela nje. Siduma. Hayi ngiyabonga kakhulu. Yinhle kakhulu lento yenzayo. Uyojabula nalowo qasha la ethola ibicycle umjezi phela. Yebo sisi. Lo mnumzane odayisa izindlu ucela ukubona la ngaphandle. Yena Sidumzi, uthi ufuna ukubona umnumzane makhulile endleleni. Oh, cishe ngikhohle sisi ozothola lendlu yami angayithathela nje inkambi zethu uChristmas wakhe. Hayi Siduma, wena ngathi inkambi zethu ezona bavunga ilahle. Oh. Yes, Tom. Angikhathali ngaba imillionaire kangakanani. Stop. Ayikhumbula inkambi zakhe sendiyayibuyela. Sesiyitholile indlu wena nami. 7 bedrooms gogo. Akuyona indlu leya, ipalace you. Uyezini, ine-swimming pool phakathi. Enamanzi. 250,000 rand. Nitholile. Sesiyitholile indlu uSidumo sinami. Amakamelo okulala awu 8. Uyezini, akuyona indlu yomuntu nje. Ifanele inkosi uqobo le. Ama-bathroom amathathu okugeza. Uyabona i-swimming pool lounge yabona hayi ucifi yabona izinto ezifanele yabona ama-millionaire afana no Stooms and company kanjalo nje. Manje usho nithengile yini? Hayi yabona kuyafana ukuthi ngithengile ngoba ke senze ngezi offer yabona sokumele ukuthi bayibuyiseke ngizosayina amaphepha nje. Uphusisi. Oh ukhona ngale kitchen wenzela uSidumo ikheke.
wenzela mina. Sekwenze njani manje ngomfundisi? Hayi, le I would like to see it. Yeah. Yeah. It's good. It's nice. Stumo. Stumo ngibona ukuthi angibhakela ikhekhe lokuvalelisa ngaphambi kokuthi uhambe. Hayi, ngiyabonga sisi. Yeah. Usuzoba nendlu silwane. Yebo sisi. Angithi uzobhakasha ngithi. Hayi kulungile Stumo hayi ngokuvakashela babongoza. Wisdom. Lisekhona ukuthi ithikithi lakho le jackpot. Ungalinge phela ulahle ngoba wena namhlanje nje ungenzela imanga uyathenga nje. Bengathembi wena uyathenga mafurniture, masuti, yini. Hey. Hayi kanti ke sisinali likhona. Yebo? Oh, Stumo. Ungisiza ungalilahle uyezwa? Ugcine kahle ke manje. Yebo sisi. Stumo. Ngalesikhathi kade ungekho. Kuke kwafika omunye umfokazi la kwathi ufuna ukubona. Uthini? Akashonga ukuthi ufunani, kodwa nje uthe ufuna wena qobo lwakhe. Personal. Ngiyayibona nje lento ukuthi umuntu sezozungezwa phela abantu abahluphekile yabona. Yabona into enjalo. Umuntu abekade yabona Stumo mfethu awungisizi abantu ungiboleke nje 5000 mfethu ngoba ke na umfethu uyahamba euniversity manje bengithi mfethu ungiboleke 5000 ngizokukhokhela mase ngithola ibonus kuphela konyaka. Jile bamillionaire phela sifuna abantu abanjalo abazokwazi ukuphatha yabona imali. Uyayibona into enjalo. Hayi kodwa Stumo, le muntu ubengabukeki njengomuntu ozocela. Bekuba Hallelujah Stumo. Mayibongwe hey igama lenkosi. Aha Stumo ngizwile ngenhlanhla yakho umcebo ndodana. Manje Stumo ndodana ngizocela usizo lapha kuwena. Ngiyethemba Stumo usakhumbula ngendle yesonto nesikhwama. Isikhwama nendlu yesonto mfundisi sokwakha iholo lomphakathi phela izange yenele. Uyazini Stumo. Angeke ngivele ngicele kunombani yonke imali engaka. Kodwa ngoba naku wena Stumo usuyimillionaire. U10,000 uyizeleze la ngokuthi. U10,000 mfundisi. Hawu, unganginika nje ukuze kuve kuharvest Stumo. Kodwa ke hawu 10,000 rand nje uyona impela esidinga okwamanje Stumo. Awu inkosazana. Akwanuka santungantungwana mame. Mfundisi ushentshweni ngoba ngiphezukwana nje ikhekhe ngiyabhakalila eStefini. Thoko awuthatha umfundisi nengale sithindwe ngizonilethela khona manje. Kanti ikhekhe beyibongeza ngisho ukuthi elami. Stumo. 10,000. Osicabanga njengomSamaria olungileyo. Osiza abantu bakubo ngesikhathi samasela nezigebengu. Izinketama nesihlupheki. Yebo. Ndodana ngalibona njena leli ticket lakho lenhlanhla kanye nje. Yebo mfundisi. Mfundisi. Hawu baba ngithanda ngibhaka ikhekhe ngoba naku ufikile ngiyazi ukuthi ayithandela ikhekhe. Uceza ungalithola baba. May. Futhi leli khekhe linjengemillion rand uqobo lwayo. Mnandi May. Mnandi leli khekhe lakho. Hayibo. Lithi mhlambi la bengisaliboni la. Uma phela. Usunibeke phi? Belila esandleni la ngikhuluma nosisi la ekheshini. Hayibo, mfundisi. Nali. Hayibo, akubona yini? Lisalungile kodwa Esther. Hayi lungile mfundisi. Hawu bantu. Bantu. Mayibonge inkosi impela uma phela ngisaseyimillionaire bantu. Njengojona waseNineve. Owagwinya inhlanzi yamkhepha. Amen. Imagine yambantu. Stairs. And a swimming pool. And a bar. Yotshwala. How about angikhulumi ke my wife but wena lokho wafika emini. Yebo mina. Oh kancane nje ithi ngibizele.
Uyakhumbula ngithe mina ikhona indoda ekuyafika izofoni? Yebo. Nani semnyango ngifuna ukukhuluma nawe. Hayi makazocela hamtshela hambe sisi. Cha bo. Angizanga kuzocela mina. Into nje nginenkulu inkinga. Ustum. Yimini. Ngomgqibelo ngangivele eThafontein emashi. Ngithe sengibuyele ekhaya ngathi uma ngehle eDube station ngikhuphuke eDebisini mangiphuma nje nazi igcwele izintathu zakhwela phezukwami. Ngamzomya sethi cover kayijo omnye wangithi ngento lapha ngazi noma kwakuyinsimbi noma kwakuyini awu ngashayeka phansi ngaye ngovuka esibhedlela. Ngiphaphama esibhedlela anginayicathulo anginabhulukwe bathatha nalo lebhantshi olithenge kwaZibikhena. Ngiqinisile mama. Bokhona nephakethini. Ephakethini la ngasokunxele kunethikithi lami lejackpot eliwinile futhi. Inamba zalo bengivule ngo1 and 7, 7 and 10, 4 and 11. Ngase ngivala ngebhenka ka2 uKing Fortune. Mfundisi. Hayi mfundisi. Yebo Stu. Hayi. Yini impela sekuzoba inkosi ezochazula le ndaba. Inkosi libusise leli ticket lenhlanhla. Awu ngiyabonga baba mfundisi ngiyabonga nonke ekhaya nisale kahle bo. Ibhashi lakho ba. Hayi mfowethu ulungile ibhanji seloko ba uChristmas wakho. Baphithi ungibize ngembungulu. Yazi uthini Lewis? Usduma ungambiza ngembungulu zakho lezo hlala umbiza ngazo usho ukuthi ngiyamtotosha uso zonke izinto wena uthanda ukuzisho. Kodwa ngiyaziqhenya ngosdumo ngento ayenzile. Ngiziqhenya ngendlela eyisimangaliso. Yini nje kuphela into engixaka manje engigazi ukuthi ngizoqala phi ngenzeni. Angazi rent yami ngizoyithola kanjani. It's too much.